moya obungkhoma awuphume. No, uzosinya la, uzomosha la wena. Umoshelani, umosha into zethu thina abathakathi balayo Orlando. Sibachethile abantu balayo. Lo nyamaza umfundisi lo prophet. Sayamlisa bengimbophile bekasekhathi yo thina abathakathi senze ukuthi aphule ifestere mara kangenanga tshele yo bayamlwisa ifamily Niyaphuma la kuyi. Akenizwa. Ngithi niyaphuma la kuyi. yes phumile Memes phumile besibambe imali zakhe umshado nibambe imali. besimgolisa simfule no pass Babambe ini imali. Khipha 10 rand wakho umphakamisele phezulu. Inyaka sisi kakhulu imali, inyaka sisi. Yithi ngale 10 rand. Khuluma kuzwakala lithi ngale 10 rand. Ngakha ialtar. Ialtar lethi lokuvula imali. Ngale 10 rand le. Ngidonsa zonke imali zami ezisemabhodleleni abathakathi. Ngidonsa zonke imali zami ezabolekwa baqede bangiloya ngemali yami. Enye yami bayigubhele emathuneni, enye imali yami bayivalele emabhodleleni. Ngale 10 rand le ngithi bayibuye imali yami. Ithi amen. Mama ubani igama lakho? Brenda. Wani? Brenda. Kwenzekani esibelethweni nasiswini? Ngina ama fibroids so bang operated. Uye nini ku operation? It's been almost 2 years now. 2 years now. And now you are fine. Akisanse ke ko doctor ngiyo checking. Okay, awukazi uye doctorni uyocheck. Yima la phambi kwami. Kunento ezophuma lapha esiswini. I don't know what is happening because ama fibroids were operated, but uhambiswa wena uhamba namathunzi amnyama avala izinto zakho. Akwenze wangamukeleka ebantwini abantu bayakureject. See now ayaphuma lamathunzi. Thaneni izandla zenu. Now bheka now bheka now lamathunzi bheka now lamathunzi now ayiphohle lento lapha kubreda lolani izandla ke manje nanso kuyaphuma futhi bhekani lapha abamba khona ubamba same place la yewayo operator khona. Look, the same isibeletho leka khisho kusona ama fibroid. Odokotela baboni lutho kodwa the spiritual eye zibona inkinga lapha operate khona. Why ngithi lulani izandla? Phela nini bantwana bakaNkulunkulu ansibantwana bakaSathana. Uma nilula izandla zenu zikhipha umlilo. Zilulende izandla nesikhombe lapha kulamntwana. Nazo ke futhi Brenda kunezinto eziphuma lapha esiswini sakho. Brenda kunezinto eziphuma lapha esibelethweni sakho. Brenda kunezinto ayiphohle lento hamba. I shall take it out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty esibelethweni. Come out in the mighty name of Jesus. Phakamiseni. Sibelethweni lebamenzi operation yenziwe. But umoya kaNkulunkulu uthi kunenkinga lapha esibelethweni. La kulesibeletho lulani izandla. Ayiphuma lento ehlela. Kibeni. Ngiyaphuma. Angizwa. Ngithi nihamba. Angizwa manje. Memes. ngotuwa Bayakai. Rikothuwa. Bakhova venda. Ngiyakuphi njengoba na? ndikhuma ndikutuwa Bayakai. ndikhuma ndikutuwa Come up. ndova Out. My sister, you are freed from today. In the mighty name of Jesus. Ibandla lithi amen.